Themba, emsebenzini njengoba wawungifaka emsebenzini, ngifike ngathola umuntu and lo muntu lo usevelile ekhaya. Manje wena ngibona ukuthi bethu vele uyofeba, mina ngikufaka emsebenzini ngoba ngcono uyofeba khona Angisisona emsebenzini khona abanye isifebe, amadoda. ibeka wrong lento le. Yini wenzapho? Angikaze ngize Yini ngifebe. uthazani Uyayibona for ukuthi mina? unjani? Yini ngitshelani manje? Uyayibona ukuthi unjani? Angifebanga. Inkinga yakho-ke ila Wenzeni? isekulaleleni. Oh, okay, ngicela ukungenelela. Themba, Sure, baba. Ngiyazi mfethu ukuthi udiniwe njengamanje, but basically Uthola nawe into baba, uthola nawe ilingane. Lutho. Ngibuze. Okay Themba, ngicela ungilalele mfowethu. uLungu Sure. uze kumina mfethu ngoba uthi wena umphushile ukuthi athole indoda, yabo? Uthi unomuntu wesilisa njengamanje osempilweni yakhe for 2 years and lo muntu useze wayovela ngisho kubo. Ngamanye amazwi uselotsholiwe. Ukhona wena, it's just that wena umpushere Mina away. futhi mina ngisiyoyoyo mina baba, mina ngisiphukuphuku mina. Cha, angisho. Igidi lelo babo. Yini bafo, wena uma ngibuka wena ngibuka kanjani ke njengamanje, ngoba wena usizwa lento loyizwayo? Mina ngithatha ngibuka isihlama sendoda. Wethemba, ngicela ungilalele. Kahle kahle mina bese ngikhathele wena. Uyafuna ngitshele mina? Bese ngikhathele imisebenzi yakho, mina ngifile ngaphakathi. Ngifile. Uma ngikwazi ngisho ukuyibheka imisebenzi yakho, bese ngikhathele. Bese ngikhathele mina uwe. Wena njalo nje ubuhlezi ufika lapha kumina udakiwe, ukade unabangani bakho ubusuku bonke, ufike kumina ungqongqoze, ufike ungishaye, bese ngikhathele mina uwe, bese ngikhathele. Nawe uyazazi ukuthi unjani and wengeke ngikwazi mina ukumela leya mpilo. Amagama a-insultive ngaso sonke isikhathi, uyangithuka, ungibiza ngaphansi kwey'khethi zamawami lo ngasekho, uthi mina ngifile kanjani? Lundi. Uthi angifike kanjani? Kumele ngikutshene. Angifebi mina, ngaze ngize ngifebe? Ngikureplaceile, angifebanga. Ngithole indoda engcono kunawe, finish. Ngicela ungalingeke mina uzungiprovoke ukuthi ngilokhu ngiphakamela umoya. Uyangazi ukuthi angisiyo umuntu ophakamela umoya mina. Okay mfowethu. Nganginyanyisa. Ngicela ukwenza kanje khona uzobona ukuthi mhlambe akusiyona iprank le, asidlali ngawe, noma mhlampa uzoyitshela ukuthi mina obamba uma wengane yakho. Cha, unomuntu wakhe amlobolile. I'm trying to add him la kwi-call so that uzomuzwa ukuthi ukhona lo mfowethu lo. Ngicela uku Uyangidakela. Oh, okay, ngicela Naw noba u2 futhi ngiyangicanyela. Uyamuzwa Themba, uyamuzwa. Iyona nto engilethe la le. Iyona nto engilethe la. Yabo, ngoba ekhuluma kanje ngabe usesathe ngisho isando wasibeka ekhanda. Okay. Ngikhathele. Uyangihlanyela. Ngikhathele mina lo mfana and ngizombopha into isigcine. Okay, mfowethu, ngicela uthule kanjalo khona ngizama ukuthola ukuthi uSibu ngiyamthola yini la, okuyena ongathi usemthathile uma wengane yakho. Ngicela mfethu kanjalo, ngicela uthule nje kanjalo. I'm trying to add la uSibu. Ngifuna ukubuza wena mfethu ukuthi wena uyindoda noma umfazi mfethu? Hawu mfethu, ngiyindoda.